Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula uba nani namhlanje. Naso-ke isibalo sethu okumele sisixazulule. Sithi -9 minus 9x minus 6. Phela-ke u-minus mphindaphinda ngo-9x minus 6. Bese sithi lingana no 3 umphindaphinde futhi ngo-4x plus 6. U-3 uzophindaphinda u-4x plus 6, uyabo? Manje-ke sisixazulula kanjani isibalo lesi? Kumele siphindaphinde phela lokho okuseceleni kwamabhakaki, uyabo? Njengo--1 no-3, siphindaphinde ngaloko okungaphakathi kwamabhakaki, uyabo? Manje-ke sokucala-ke sibheke sithi -9 muphindaphinda u--1 ngo-9x kusinikeza u--9x, futhi-ke muphindaphinda u--1 ngo--6 kuzokuneza bani? Plus 6, uyabo? Siye kwelinye icala-ke sithi u-3 bomphindaphinda ngo-4 kusinikeza u-12, ungakhohlwa ku-x wakho. Bese-ke u-3 bomphindaphinda ngo-6 uzosinikeza u-18, uyabo? Manje-ke sekulula-ke manje uxazulula isibalo sethu, kodwa-ke khona into ekumele siyenze phambi ukuthi sichubeke. Uyabona-ke kumele sihlanganise phela ama-like terms kwesokunxele, uyabo? U--9 no-plus 6 singakwazi ukubahlanganisa, uyabo? Manje-ke base sihlanganisa-ke njengoba sengikutshengisile, mase sihlanganisa u--9 no-plus 6 sizotholani? Othi sibhale phansi icala, sibhale u--9 wethu, -9x. -9 plus 6 kuyosinikezani? Kuyosinikeza u--3, uyabo? Sobhala-ke phansi ukuthi kuzosinikeza u--3. Bese-ke sibhala phela ukuthi lokhu kulingana no-12x plus 18. Uyabona-ke? Manje-ke mina into engithanda ukuyenza mase ngifika la, ngithanda ukubeka bo-x bami kucala elilodwa. Njengamanje ngizobeka abo-x bami kwesokunxele, uyabo? Manje ngifuna-ke ukususa lo 12x kuze phela abo-x bami bazoba endaweni eyodwa, uyabo? Manje ngizosusa-ke, ngizothi -12x. Into engiyenza ngapha kumele ngiyenze kulelinye icala, ngizothi -12x futhi. Manje-ke u-x minus 12x uzosinikezani? Uzosinikeza -21x. Sabhala-ke phansi ukuthi -21x. Singakhohlwa ku--3 wethu. Kulelinye icala u-12x minus 12x kuyasusana, kuyosala nje kuphela u--8, u-+18. Ngizobhala-ke phansi ukuthi kuyosala nje u-18 ayedwa. Nangoku u-18 wethu. Manje-ke asisuseke lo -3 ngoba uyosiphazamisayo, yabo? Kuze sizomsusa u--3 sizohlanganisa ngo-3 komabili amacala. Uthi siyenze njalo-ke. Ithi ngibhale phansi-ke u-+3 wethu, zombhala komabili amacala. Nakho-ke. Manje-ke asihlanganise sibheke ukuthi impendulo yethu izosinikezani. U--20x uzosala awu--20x ngoba ayikho into esingamhlanganisa ngaye. Zoba u--21x. Bese-ke labo 3 bayasusana. Bese-ke ngapha sothi ilingana u-18 bomhlanganisa no-3 yosinikeza u-21. Sekulula-ke manje, soyenzani? So sifuna phela u-x ame yedwa, ingakho-ke sizoyenzani? Sizohlukanisa ngaloko ekuseceleni kwa-x. Ubani? Yini into eseceleni kwa-x? U--21. Anithi? Manje-ke sohlukanisa-ke ngo--21 komabili amacala. Masihlukanisa no--21, impendulo yethu iba yini? U-x. Ngoba phela labo -21 bayasusana. Bese-ke u-x wethu ulingana nobani? Ulingana nobani? -21, ngoba phela u-21 o-positive omhlukanisa no-21 o-negative uzosineza u--1. Manje-ke asibheke kahle ukuthi le mpendulo ya-x iyiyo na, uyabo? Indlela ongayenza kanjalo ukuthi ubheke ukuthi u-x vele impendulo yakhona ilungile na, ukufaka phela u--1 esikhaleni saka-x, uyabo? Asiyenzeke kanjalo. So ifaka-ke manje u--1 wethu esikhaleni saka-x, sizosinikezani? -9 minus 9 minus 1 phela u-x wethu minus 1 umphindaphinde ngo-minus 1 minus 6. Ungakhohlwa-ke amabhakaki wakho. Othi sibheke-ke manje impendulo yethu izoba yini kwesokunxele phambi ukuthi siyenze kwesokudla, yabo. So no minus 9 minus minus 9 minus 6, futhi-ke u-minus 9, u-minus 9 minus 6 uzosinikezani? Uzosinikeza yebo-ke minus 15. Manje-ke uzophindaphinda lo minus naloko ngaphakathi kwebhakaki yakho, uzosinikezani? U-minus 9 wethi lo ngapha eceleni akajiki, so bhala ukuthi minus 9 bese-ke plus 15. Minus 9 plus 15 yini? U-6. Othi sibheke manje kwesokudla ukuthi impendulo yethu izoba yini manje, base sifaka u-minus 1 esikhaleni saka-x. So bhala-ke sothi 3 ophindophindwe ngo-4 minus 1 phindaphindwe ngo-minus 1 hlanganise no-6. Sothi 3 4 bomphindaphinda ngo-minus 1 zoba u-minus 4 plus 6. U-minus 4 plus 6 usineza u-2, shuthi u-3 mphindaphinda ngo-2, bese-ke impendulo yethu 6. Ngempela okungapha kwesokunxele kuyafana nangapha okwesokudla, yabo, mosofake phela u-x wethu, kusho khona ukuthi impendulo yethu ilungile. Ngiyathemba lokhu kusizile, kuze sibonane futhi. Bye bye.